uNkulunkulu womhlaba wonke unyazi lwezulu amen. Ngixolise kakhulu ezulwini ngokuba ngibe novalo kakhulu bengakulindelanga ukuguqa lapha ngoba angaze ngiguqe kubantwana abaningi kangaka basezulwini. Ningixolele bacele manxolelweni noThixo uxolela amen. Lapha ke Manazaretha kuthunywa umntwana omncane kakhulu. Kuye belikhuni ke ukuthi umntwana omncane kangaka aphake ukudla okuzakwanela basezulwini. Kodwa ke ngicela uThixo omkhulu okhona umhlaba wonke unyazi abe nami kanye nabakithi kaNgcobo. Ngizocela ukuzisho ngingumntwana umshumeli uNgcobo lo wasemthonjweni esekethini laseKhenana. Ibonge Inkosi. Ngiyanibalela nje sengibala amasontshwana nje kuzabe kunje eKhenana. Ibonge Inkosi. Baba mshumeli weNkosi ukuba khona la uguqe khona ngolwazi ngokudepha kolwazi lwenkolo nokwenza umsebenzi omkhulu wasezulwini ngokukhuthala nangokuqotho kungenza ngithobe phambi kwakho Baba sokhaya. Ngiyacela uNkulunkulu angiphemeze nje mhlamba amabili. Mhlawumbe ngizocela eBhayibhelini mhlawumbe ivesi nje mhlawumbe izofuna nje yodwa. Mateyu 19 ivesi 12. Ayibonge Inkosi. Ngesikhathi besayivula ngizocela ukuhabula nje mhlawumbe ivesi elilodwa noma amabili ku 162. Isihlabelelo 162. Amen. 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 Amen.
semakade Siweni Isabani Ngifisa ngisheshe ngisuke lapha ngicela uzofundela lencwadi engiyicelile. Lana ke bantwana baNkulunkulu kukhona indaba enkulu. Kuthiwa inhlaba umuthi wasendle. Awuthathi lutho ngokubaba. Kodwa izwi likaNkulunkulu libaba ngaphezulu kwenhlaba, ayibonge Inkosi. Ngiyabonga kakhulu, ngiyanibongela abantwana balapha ekhaya lihle Sandanezwe. Angaze ngilibone ithempeli elingakilonga bakhona. Ayikhona. Hayi likhulu kakhulu leli thempeli. Ngiyanibongela abantwana baNkulunkulu. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi njengoba nize lapha alizele nina ngokwenu, anizele ngokuhlakanipha nangokwazi nangokuqonda, kodwa kube ukuthanda kwaNkulunkulu, ayibonge Inkosi. Ukubizwa kwethu sibe lapho sikhona asizile ngokuhlakanipha, size ngokuba sikhethiwe uNkulunkulu wasenza abakhonzi bakhe. Okhona lapha ngaphakathi kukhona isivumelwano esikhona phakathi kwakhe nabakubo kanye noShembe ukuthi lo mntwana uyena ozofika lapha asikhonzela, ayibonge Inkosi. Musa ke mawusufikile ubusuyadamasa ubusubuka okuningi, bheka inkonzo ekuyona ababekuthume yona bakini ukuthi uzobakhonzela yona lapha kwalomuzo engcwele, ayibonge Inkosi. Ithi le ncwadi baba. Incwadi kaMateyu 19 verse 12. Yebo baba. Kukhona abatheniweyo. Imake baba. Kukhona la phakathi kwethu abatheniweyo. Ukuthena ke bangcwele. Ukuthena inkabi mhlambe inkabi itheniwe kodwa iqala iduna ibisiphindi ibe inkunzi. Bese kufika ibanga la kubonakala khona ukuthi kuswelakala izinkabi. Bese ke iyabanjwa ibisiyathenwa kuye kukhona inhlambana ethize eyikhishwayo eyizophendula ukuba ingabisaba inkunzi, ingabisaphula ibaya zabantu, ibisi fakwe ejokeni, ibisi ikwazi ukuthi ibhekane nomsebenzi phela, ingabisabhekana nendaba ukuthi iphula ibaya zemizi yabantu. Ukuthena ke kuyakhishwe inhlambana thile. Kufanele ke uma ngabe kuthiwa umuntu utheniwe kube ukuthi kukhona okukhishiwe kuyena okubabayo akufanele ukuba iNazaretha, ayibonge Inkosi. Bakhona abatheniweyo abanjani mfowethu? Abazalwa benjalo kwaseswini sikade. Kukhona abantu la bakhona namanje la iNazaretha manje. Kukhona abantu la njengamanje abathi bezalwa nje ezalweni nje kwabo, bazalwa nje bevele betheniwe. Uyazi ukuthi mabetheniwe kanjani? Umshumela akhuluma kabili usho kanye athi fanele kwenze ukuthi besebenza lokho. Umkhokheli mesho lokho, lo muntu wathenwa kwasekuzaleni kwakhe, ilento hayi ukuthi uyayenza uyiyona uyayiphila. Khona banjalo. Ukhona abatheniweyo bethenwe abantu. Ukhona kodwa futhi khona la phakathi kwethu okuthiwa kuyena hayibo basoba akuhanjwa la, akuhanjwa kudlulwe la, ugcinwa la, abese elalela lokho etshelwa abanye abantu bethi hayi kuleli bandla kwenziwa 1 no 2 no 3, abese yema angenze lokho kushiwo kuyena. Labo bathenwa abantu, khona umuntu olulekwayo, ofundiswayo, okhokhelwayo, akhokheleke, ethenwa abanye abantu, ayibonge Inkosi. Kukhona inhlobo zonke la, bese kuzoba khona abanjani? Kukhona abatheniweyo abazithenileyo ngombuso wezulu. Nampo-ke lapha ngikhuluma ngabo-ke, ayibonge Inkosi. Kukhona abantu abazithenileyo
yibona ke laba ebengifisa ukuba sikhulume nje izwe lodwa ngabo. Uma ngabe kuukuthi awuzalwanga unguyiloyo othoniweyo noma ungathenwanga ngabanye abantu, kodwa kufanele wena uqobo lwakho uzithene ngomthetho kaNkulunkulu. Ayibonge Inkosi. Kufanele ukuthi unembeza wakho uqeqeshe ngaso sonke isikhathi ukuthi uphile, ukuthi uma ngabe wenza umsebenzi kaNkulunkulu unyathele uwazi ukuthi la nginyathela khona nginyathela kanjani, kuyanyathelwa khona la nginyathela khona. Uma ngabe umthetho uthi angenze lokhu ngiyakwenza yini, uyibuze wena ungaze uzubuzwa abanye abantu. Kufanele inkokhelo ibe ngaphakathi kuwena, ungayithembi ukuthi izoqhamuka ngaphandle, ngoba uma ngabe ungazenzeli wena akekho omunye umuntu ozokwenzela. Mnazaretha oyingcwele, uma ngabe kuthiwa kwenziwa izinto lapha ekhaya, yenza isiqiniseko sokuthi ngokuqala ukufika ekuzenzeni. Yathi Inkosi ilanga kukhona abantu abangakunaki lokho ukuthi ezulwini indlela yakhona iyaphangwa. Ukuya ezulwini akuyona indlela ozothola nje ihlotshiswe kahle indle, inamatshe nameva. Ifanele ukuthi uyiphange ngoba uzophila iminyaka ewu-90 mhlawumbe uNkulunkulu apha iminyaka, kodwa ezulwini uzophila ungenaphakade. Akuzokusiza ukuhlala kahle la emhlabeni 90 years kodwa bese ingonaphakade uhlale kabi ezulwini. Uhlale esihogweni, thola ukuthi awusafikanga ezulwini. WayiNazaretha wawugcina yonke imithetho kodwa utholakala endaweni ebukhuni. Into ebalekile ukuzithena amaNazaretha ayingcwele. Lelo gama engikulo ukuthi asizitheneni sikufanele kuba amaNazaretha. Ayibonge Inkosi. Noma uhamba iba nombhalo obhaliwe kuwena ukuthi iNazaretha. Uma bekuhlangana nabo abantu iNazaretha, uma ngabe uhamba wenza izinto ubona ukwenza kweNazaretha lokho, ungabi ukugqoka ingubo kuphela kodwa bese nenhliziyo yakho ikufanele ukuba iNazaretha. Ayibonge Inkosi. Nabona lo nkulunkulu esinaye, ubani wazi isibuko lento ekuthiwa iglass, hayi isibuko, iglass. Iglass uma ngabe ngilibeke lapha phambi kwami ngibona umuntu ongale, kodwa iglass lila ngoba liveza konke kuze kuvele ngisho ngale. Unyazi lwezulu lunjalo. Nikhona amaNazaretha. Lento oyicabangayo unyazi liyayizwa, lento oyishoyo unyazi liyayizwa, lento oyenzayo unyazi liyayibona. Noma ngabe kuthiwa kalukho la kodwa unyazi liyayibona. Kwakwenzeka amaNazaretha ayingcwele ngakithi lapha. Ngizalelwe khona phansi kwentaba iNhlangakazi, le ntaba endala. Kwakwenzeka kwagula uma wami, saphila ke sakwazi singizalayo uma wagula kumhlangano kaJanuwari. Wabangwa lezimpela nje kabi ngale ndlela ukuthi kwakwesabisa ukuthi ungenzeka noma yini. Wagula kakhulu. Ngalesikhathi egula ubaba wayenza umsebenzi thile kaNkulunkulu ayothunyiwe engekho eduze, kodwa wasebikelwa naye. Wathi siyasuka nje esathi uyobheka isimo sikama, kwabonakala ukuthi uzofika esethuli. Kwabe sekucelwa isihlobo sakithi esithile, isihlobo sho njalo. Wathiwa nansi imali 5 rand, phuthuma ikhadi zenkosi inyanga yezulu, phuthuma wenyuke ufike ubike lo mama. Kuyabonakala ukuthi kubi kakhulu, usengenzeka noma yini kuyena. Ufike umbike nje Nkosini. Awu wawuthatha 5 rand wenyuka yileke liyandaba, wajika wonke amajika wesuka lapha ezansi kasesitolo ezansi waye wafika enkosini. WeManazaretha ayingcwele, uyayibona lento kade uyikhuluma izolo,
lento kade uyikhuluma izolo, lento mina bengiyikhuluma izolo, mhlawumbe bengikhuluma sibabili kodwa besibathathu. Ngikona amalezele besibathathu ngoba ekhona unyazi. uShembe uzwa yonke into, yabona njengoba ngilapha manje isandla nezo, uShembe uyangizwa lapha ekhona kumanje. Amen. Wathi yathi mayifika lensizwa yalithola ithuba yaqondana ngqo nesilwane sakaMhlola Madoyiso inyanga ezo. Yafike yathi cishe ngabusha ubuhlobo, nangeke ngibushe ubuhlobo bengifune ukuzwakala. Yayibona ukuthi yafihlwa lento. Baba unkosikazi angabusha ubuhlobo, uyakhula kakhulu. Ngangokuthi ubangwa neziba kwaziwa noma msaphila kwamanje njengoba sengila. Wabeka u5 rand phezu kwetafula. uShembe lo maNazaretha. Wathi uShembe inyanga ezulu. Wabuza uhlobana na yonke into wathola. Wayesethi pho manje njengoba uthi uyagula, kanti umuntu umegula kufanele kwenzeke njani ngokwakho? Phela umuntu mangabe egula kufanele afe. Kusinyanga ezulu. Angithi siyagula phela kufanele afe phela akwazi ukusondela kwakwabuba, kanti anifuni nokufika kwabakini. Megula phela kafe. Uyazi lenze njani Nazaretha? Lasukuma lathatha ngiyaxolisa. Lasuka lathatha u5 rand kade lube phezulu itafula la uthi gqi phambi kwenkosi. La uthi gqi u5 rand. Lathi kushuthi phela uyena uShembe. Ungathi umuntu akafe? Yathi akafe. Uthatha wafulathela wahamba nawo. Wawuthatha phezu kwetafula esewubekile wahamba nawo. Wethenwe kanjani? Wahamba nawo. Wathatha amagxatha amabili amathathu. Yaxosa uNazaretha ngiphilile kahle. Yathi inyanga ezulu ngiyambona esefulathele, yathi yambona lo muntu ambikayo uzophila, isitshela abanye akasekho yena. Yathi uzophila nalutho lwamuntu. Ngina nalento kulo. Nezwa maNazaretha. Khona into ekhona kulo. Nembona wenza ngikhona manje. Wathatha amagxatha amabili amathathu yabusho lokhu washona phansi. Wathi mangabe qhamuka umuntu athe uyagula, wahlangatsheza uyena wathi ubike kanjani, uthe usuka nje ngabe ngiphila. Amen. Loyo muntu waphuma khanda uDungunyana ebandleni, waphuma wahlubuka, ayibonge inkosi. Into ikhuluma ngale ngasese, unyazi lezulu luyayazi Nazaretha engcwele. Inyanga yezulu iyayivela iyazi into ayikhulumayo, iyayivela imbona ngisheBunzini. uShembe ubuka njengesibuka abone ngale kwakho ukuthi lo muntu akangithandi, hlale lisho njalo unyazi luthi khona bangangithandi la. Libona kanjani? Liyakubona ngoba libona ngale. uShembe ubona ngale kwala wena ongacabangi khona, ukubona ungathi isibuko phambi kokusobanga. Kufanele yonke into oyicabangayo, ithi incwadi kade ifundwa la, ungacabangi nokucabanga ukhipha uphefumulo omunye umuntu. iNazaretha linenhlanhla ngoba lona alinalo ilungelo lokucabanga ukucabanga ukhipha uphefumulo omuntu. Hayi ukuthi iNazaretha kufanele lingabulali. Ithi incwadi ungacabangi nokucabanga ukukhipha umphefumulo womunye umuntu. Lana ke ngiyaxakeka mase khona amaNazaretha othola ukuthi awezwani. Kwakhona nje le tempeleni kwathola ukuthi khona abangezwani. Nezwana nonke amaNazaretha. Ayikho into evungazelayo ukuthi nangoke umshumeli usethi
iminikelo nje zonke izinsuku iminikelo sisho njalo ezikadalawayo cha uMnazaretha ayingcwele ake sikhulume lento ushembe unyazi lwezulu ushembe umqalo wendlela ushembe ilanga ushembe inyanga yezulu ushembe uThixo abaswele lutho ushembe emhlabeni ungezwa bethi ngenzela ukuthi hayi ngoba esuke eswela umuzi mhlawumbe ucela umuzi mhlawumbe ucela imoto noma ucelana ushembe usuke efuna ukupha wena isibusiso abe siyacela kuwena efuna ukuthi uyenze leyo nto ngenhliziyo enjani Swilenko sisele ilape Yesu yele esinayo uMnazaretha ayingcwele iyodwa eyokuthi uma ngabe eqhamukizwe lenkosi siyesimamukele nezo uMnazaretha sesilamukele kodwa silamukeli ngeinhliziyo ezimhlophe inkinga ithileyo siyalamukela kodwa singalamukeli ngeinhliziyo ezimhlophe ngoba uNkulunkulu usuke efuna ukugeza okuthile kuwena abesethi mntanami ngizokunika umsebenzi uwenze kahle ngobuqotho inhliziyo yakho ivume nezo uMnazaretha uMoses ake ngikhuluma kancane ngoMoses uMoses lo kade ukhuluma ngaye ngicela uverse 3 mesabela uJehova zukane ngezukane egcina umthetho kalobela uJehova ngenceke yakho uMoses wakwabulala umuntu nezo uMnazaretha uMoses wakwabulala umuntu uMoses watholakala emhlangeni ngeke umlando watholakala emhlangeni uMoses lapho khona insizwa lena eyibulala uFaro webulala bonke abantwana bamaHebheru kodwa wasetholwa indodakazi kaFaro uMoses yayisemdabukela lo mntwana yamkhulisa yamenza indodana yayo egcineni igazi kaMose wekhuliswa ngaphansi kobukhosi bukaFaro kodwa igazi lakho elamaHebheru kwathi mayibona kusuka umGibhithe edlala ngomHebheru wathatha isikhali ethile wamshala umHebheru wambulala ngoba kwakhuluma igazi kuyena njengoba selingakwazi ukukhuluma igazi phakathi kweNazaretha nelinye iNazaretha ungafuqabana nomuntu manje ubone iNazaretha sehlangene nomunye umuntu kodwa kukhona iNazaretha eli hayi weMnazaretha kufanele ukuthi thina sivikelane singamaNazaretha sivikelane sizodwa sivikelane kuyona yonke into kungekona ukukhonza kuphela nangomsebenzi musu ukujabulela ukuthi elinye iNazaretha luthola umsebenzi
uma ngabe kukhona umsebenzi owuzile tshele neNazaretha phela zama kongasukuzami futhi khona inkinga esesinayo manje ngisho amaNazaretha uthola ukuthi mhlambe wena uyasebenza udla kahle uthola ukuthi usuchitha ukudla kodwa iNazaretha ngeke nje ubonakale ukufike nje wenze ngathi uzoyixoxela kube khona oluphakona iNazaretha lale lingadlile kodwa wena ukudla uchitha ake sibuyise lo luthando uMoses kwathi mangabe esebona umGibhithe edlala ngumntwana wamHebheru wambulala wasemfufa esihlabathini kwathi ngelinye ilanga kanibambona kwathi ngelanga sebeqabana wayesethena hey ungaswesitshela wena Moses uthi lo mGibhithe sambona wambulala wamfufa emhlathi wasiyabaleka ibonga Nkosi kodwa namhlanje uShembe ukhuluma ngaye la uyazi ukuthi kwenziwa yini ileli cala aleza uMoses kodwa inkinga yakuthi walivuma into ebalekile khona abantu la ngiqinisile emkhumshumelo wenkosi khona abantu ababulala abantu abala kuthi khona umuntu wabulala umuntu okhona la khona umuntu wabulala umuntu khona imambane ezenza ukuthile mhlawumbe khona abake benze noma yini ke embi kodwa uNkulunkulu uthe evesini lakhe lesibili ku239 uyata makuwukuthi uMoses wabulala umuntu kodwa uShembe namhlanje usakhuluma ngaye ingoba uMoses wayisola esenzweni ekade senzile umuntu kukhona abantu la ababulala abantu kukhona abantu othola ukuthi angisho ukuthi bakhona kodwa okungenzeka ukuthi mhlambe bakhipha abantwana ngendlela engeyona mhlambe khona abantu abancishe omamezala babo ukudla kukhona abantu mhlambe abaphethe abantwana babayeni babangabazali yonke leyo nto into embi phambi kaNkulunkulu kodwa into ewukhiye ukuthi uweka ngaki akubalekile okubalekile ukuvuka phansi masuwile ukuthi uyisole uNkulunkulu uthi hayi ukuthi angibafuna abantu abonayo emhlabeni kodwa ngithanda abantu ukuthi masebonile bese beyayisola nikhona amaNazaretha mawukuthi wakwabulala umuntu sisole phambi kaNkulunkulu futhi mangabe ubulala umuntu kuyafanele ukuthi wenze isiqiniseko sokuthi uyawazi umndeni wakho ukuthi uphila kanjani uhlale kube khona okuthile nje okwenzayo noma kuthiwa uqhamuka ngomunye umuntu okwenzayo kodwa khombisa kuNkulunkulu ukuthi uyayisola ngesenzo wasenzayo uNkulunkulu ashonga ukuthi ngiyachitha ngobonile uthe uNkulunkulu uma uyisolile ngizokwamukisa ngethemba nikhona amaNazaretha ukukhuluma lokho mhlambe kokugcina ngiyasaba ngoba ngizokhuluma kakhulu ngesikhathi nginomntwana la weMaNazaretha mina ngangashawa istroke niyezwa amaNazaretha ngangashawa istroke niyezwa amaNazaretha ngashawa istroke kwakupast 5 ekuseni saba noNkulunkulu ngashawa istroke ngathi ngezwa kodwa imthambo ewuthula la ngazi kunemthambo la yadonseka yadonseka ezokudonseka yathi mayidonseka lemthambo wasisonteka umlomo wabheka le kimi hayibo kwenze njani ngathi ngiyakhuluma kwashoshatheka kwavuza amathi kwaba inganekwane
ngilele kanti ngithi ngibuyisa ingqondo yangavuma ukubuya iyayisingitshela lento ukuthi ayikhona into embenzakalayo ngase ngizama ukuthi ngishendelele ukuvuka phansi kanti selifile uhlangothi laso losobunqane nezo mNazaretha lolu hlangothi yaselifile nezo mNazaretha linye igama elabizwa ngezwa kwangathi umkami ngimzela le kude eShembe nyazi lwezulu othi mase kunzima ukuthi Shembe nyazi lwezulu nezo hayi wathi Shembe nyazi lwezulu uma ngibangisamuza kodwa ngesikhathi ebizwa ubathi naye itoqala isho wathi Shembe nyazi lwezulu engathi batshelene senginganekwana okuningi ke sengingikuze kushiwo ngoba into nje kuphela kuthiwa yenziwa kwalandwa lawo mafutha onyazi lwezulu kwalandwa nje amafutha akaze kulandwe inyanga nezwa boma bami nezwa bobaba ngoba lelithi uShembe uyalekelelwa anamandla thatha amafutha kuthiwa igqoshwa emlonyeni ngigcotshwa yonke le ndawo weMnazaretha ngiyaxolisa kusuma uyabona unanto unyawo lwalifile buka ndalo wezumentshisi la ngitshela ukuthi kwaphela i-hour kubizwe nje unyazi lwezulu kwaphela i-hour kuphelanga amabili hey futhi kwathi ngasuke ngithi manje nibona lo muntu lona wavuka ngempela lo ngavuka ngaqingo iphila saka namhlanje kusesandla lezo ibonge Nkosi ngisesandla lezo futhi indaba yenizokwanda izwe lonke ngihambe ngixoxa ngidakazi ngekho tempelini ngapha mNazaretha ingcwele angisho lokho nginomntwana umntwana wami njengabantwana bonke ubuya ashelele kancane uhambe wafuna amatohonga wathola kuthenge elinye ilanga watshela omunye wathiwa lapha espace senkosi unyazi lwezulu esangiwe nasi lapha ngakamfundisa umngomezulu wathiwa kudingeka umuntu obuyabona into enzeyifanele ozolekelela khona lapho simaphi isithetheni ukuShembe unyazi lwezulu luyasibona njengoba siyayibona inkosi kwathiwa kalekelela wemefika lapha wakhuleka kobamantinyane bamamukela wakwazi ukulekelela wabamba lapha nalapha kwathi ngolunye usuku wafika umnikazi wespace ubani umnikazi wespace afika unyazi lwezulu lafika madoda sikuthanda ukuhalala lusuka emhlanganweni okwaZulu sengikhohle ukuthi uMathi kodwa okwaZulu umhlangano lathi hulukuku lafika khona lapha esibese ekhona lo mfana wami weMnazaretha lo mfana wami amakhuluma le ndaba mana sangane ekhaya wathi malifikile unyazi lwezulu laseluthi sengikhohle isibongo sikamshayeli hamba udonse kune breakdown unyazi lwezulu ngizonyuka nayo ngiye phezulu ebuhleni i-breakdown yami bafike balungisa okhiye unyazi lwezulu laphansi mNazaretha ingcwele manje niyayazi isangiwe kufe kube khona ispace kube khona ama workshop bese kuzoba khona itebhisi eyinyukela la phezulu ekumkhulu la unyazi lwezulu imali khona lifengene khona indlela i-first floor ilapha phezulu indlu unyazi bayidonsi breakdown bayibeka la ngiyasaba ukusho ukuthi la yenze njani kodwa ke khona kuyona imfihlo ukuthi layibamba lathi kuyicaphuna ngonyawo losizulu layicaphuna lalalela iBhayibheli ukuthi likhala kanjani emuva licaphuna lona ngonyawo lalo iyabhonga yathi kungathi naye yahalalisa usengena ucingo khona lapho unyazi liselapha labe selithatha
kwathathwa ukhiye wenkosi uphathwa ngesicebi. Inkosazane yathatha itebhisi yathatha igarden lot. Kwathi mayithatha igarden lot inyuka itebhisi iyovulela unyazi labe lilandela kwase kungena ucingo maNazaretha. Langena ucingo lishaya umuntu ola umhlangano ukhona. Uthi lo muntu ngithi ngiyakufonela kodwa manje ngeke ngisakwazi ukuqhubeka nokukufonela ngoba nangu baba la unyazi lwezulu lugqoke isigqoko esimnyama lugqoke ijazi elimhlophe luphethe umbrella luya esibayeni kaZulu. Uthi lona hayi engathi uyaphazama awubonanga kahle. Inkosi nansi njengamanje iyonyuka itebhisi. Kukhona lo mfana wami uyilalele yonke lento liyonyuka itebhisi liyaphezulu endini yalo phezulu esangiwe. Uthi hayi unephutha lalela la wayesebamba ifoni wathi awulalele la iyashiyo ngale kuthiwa ho ingwe nansi inkosi igudla ishona esibayeni ngale. Unansi njengoba sithi uthi hayi lalela la awulalele la nalabo bakhutha ingcwele bathi ho ingcwele nanti unyazi lisonyuka itebhisi. Ngesikhathi esodwa umfana wami ubekhona elalele uthe hayi awuzwa yini napa abantu bahalalisa la naye ubaba eyojika manje usedundubelela phezulu uthi omunye hayi umile uqimekisa umbrella phansi ubuka inkomo zakhe. Ngesikhathi esodwa maNazaretha yabona masithi uShembe ukhona le ukhona lala ukhona ngempela nenkingo nayo uyayibona. Hayi ukuthi ubonana kuphela nenkingo nayo uyayibona kuphela ukuthi uyayilandela izinto athe zenze na. Siyayilandela nezinto uShembe athe sizenze na. MaNazaretha ingwe akufanele ngesikhathi esodwa umuntu abonakale lapha nalapha ingoba uNkulunkulu kuphela okwazi ukwenza lokho okwazi ukuthebela abe lapha ngesikhathi esodwa. Uma uShembe esebuhleni Dona bomkhonto uThixo ngisabe isikhathi kodwa ke bengicela ukusho lokho kwathi kuseHomies ukugcina lo kwathi kuseHomies kwakhethwa insizwa kathiwa iphatha iSabatha inkonzo yeSabatha kwakuyisekuseni kanje ngiyiphatha lenkonzo yaba yinhle sayithokozela yayiqeda thema iqeda kwasekusuka umfundisi wakithi uNzama. Uthi umfundisi wakithi uNzama lento ebengiyilalelela inhle kodwa iphelele ngani na ngoba umshumeli ukhulumile kahle kodwa akhuluma la ngolutho ngeSabatha kube kuyiSabatha ephethe inkonzo yeSabatha. maNazaretha bengithi-ke ngicela ukuthi ngiqwashise nami ngiyiqwashise futhi asiqapheleni le ndaba yeSabatha bangcwele. Ukhona indoda lapha ngakithi ewungcobo isibongo nayo isanda kushona nje. Ithi le ndoda nginendaba eningizayo yaxoxela zona iyayithi mangabe ibhema ugwayi yayibhema yayithi mayibhema ugwayi uthi usuhafu ingabe sawuqhubeka nokubhema imali ucishe senenqwami yeyintombi ezohafu ingawuqedile ugwayi yayinjalo. Ithi wena mfana kaNgcobo mfana kaMfowethu noma ngabe kuthiwa uthi uyakholwa kodwa uma ungaligcini iSabatha ayikho into yenzayo. Utshelwa yimina ngithi ngibona ngiyabhema ngithi yebo. Uthi-ke uma ngabe ungaligcini iSabatha ayikho into yenzayo ngeke futhi ulibone izulu kulashela. Nezwa maNazaretha noma ngabe kuthiwa iNazaretha enjani uma ungaligcini iSabatha ngeke uzulibone izulu kulashela. iSabatha lingumkhosi wentethelelo njengoba sinamacala esiwenza zonke izinsuku yilona esothethelelwa ngalo. Uthi mina mfana wami unomkakhe uManzama. Uthi uManzama mntanami wathelela ebusuku lesihlanu waphupha watshela ukuthi uyaphupha waphupa bethu abantu wena
Mungagcina isabatha kulomuzi njengoba kubantu basemzini. Bathi mawagcina isabatha kulomuzi uzophela ngisho uzophuma la ekhaya ngisho umnkeneni wakho ngesinike lutho ngesinifunze lutho ngenithola emsebenzi ngenithola mangagcina isabatha uzohlakazeka lo muzi uphela. Halo iNazaretha lo muntu. Hayi kwangayinaka lento. Labuya sekubuya ke manje inkosi yamakhosi uNyazi. Kwakuse uThixo kwakuuThixo leso sikhathi. Lathi uThixo lenkosazana. Uma ungagcina isabatha yonke into nayo izohlakazeka. Ngishingani zakho zizobhubha ihlakazeke gcwala umhlaba wonke. Wangayinaka lento hayi. Isabatha kunangisonto kashe. Kwase kuthiwa futhi ke lalelani. Uthanda kakhulu ukulima wena. Uzovuka kuseniyolima wena. Akulinywa ke ngesabatha la. Kusho uNyazi uThixo lenkosazana. Yathi akulinywa. Ngesabatha kwenziwa lutho. Kusho uThixo ngitshela umuntu ongelwa eNazaretha. Ngitshelwe yilo baba mina. Nezwa amaNazaretha. Uthi wavuka unkosikazi wamxoxela wathi uleta ibonile akazi noma amahongo noma yini. Wathi yena uyahamba uyoyilimela yena. Yonke igeja lakhe yayikhuthele yantokazi yashona enzimini ngesabatha. Uthi wayesethi uthi kwafika kumina ukuthi ngithi hayibo mhlambe liyakhuluma lelisi kodwa wangafika ukuthi ngisho ngase ngitshela ukuthi kulungile akimiyeke kodwa ngizombuka njengoba eyokwenza into ekuthiwa ngayenza ukuthi ngempela uwenza okufanele noma ongafanele. Uthi wathatha ulayini wawuthi ehambeleni wawuthatha futhi waphinde wabuya nawo nje. Wathi mase uthatha okwesithathu uthi ngambona phambi kwamehlami senzalazeka phansi qimphansi wa. Halo iNazaretha. MaNazaretha mangabe kuwabantu abangona amaNazaretha kuyoba njani thi? Asinake lento maNazaretha. Njengoba isabatha ngokomthetho awikhiphi ngisho imali ukuthenga. Khona izinto ezizenzayo komanje zobuya negrocery semakhaya. Khona izinto nekukhokhelana imali sokukhokhelana mhlambe khona ithempeli sikhokhelana ngisho ikweleti ngesabatha. Waqima phansi wathatha imoto kwabiza amakhelwane wafaka shove imoto ebele esibhedlela. Mayifike esibhedlela wanakwa ngalendlela ukuthi kwatholana iqulu odokotela bexaka ukuthi kune complication kunokufa okungaqondakala okusegazini lalomuntu akubonakala uphethwe yini kodwa uyagula futhi. Walala usuku olulodwa walala lesibili theo lesithathu ethi uyombona umyeni wakho amfice ezungezwe iqulu lodokotela bembeka ukuthi lo muntu unani ngoba yikho into evelayo ukuthi khona kodwa uyagula. Uthi wahlala kwathuka le ndaba baphuma odokotela. Uthi bathi mabephuma odokotela lo muntu kabe bemzungezelele phansi meqhamuka usehleli ngezinqa. Akholwa lo muntu engikhuluma ngaye. Usehleli ngezinqa. Uhlahlamele. Usethi baba kaSibanibani. Le ndoda efikile yathi angasebenzi ngesabatha kade sidla. Khona manje ithe anginalutho ukuthi ngiyedelela. Nezwa amaNazaretha. Angashiyi ukuthi siyedelela yathi ithe anginalutho nje. Njengodokotela bengizungeza nje bebuka abathola lutho akho lutho vele ngempela yinye nje kuphela into efanele sihambe siyogcina isabatha lapha ekhaya noma uthiwa sikangeni eShembe kodwa sigcina isabatha ibonge inkosi. Odokotela bakhipha incwadi kwathiwa amanaphu ngoba manje kutholakala kuphela ukuthi uzoloku ebuye ezocheckwa. Maye sefika ekhaya umntana womuntu wayiqhubekela la igcine khona. Akasekho ke emhlabeni. Nezwa amaNazaretha. Waqhubeka la ekade egcine khona. Asikade isabatha. Nezwa amaNazaretha. Kwamkelekile ukunikela ethempeleni. uShembe ukuvumile. Ukhipha iminikelo ngesabatha ethempeleni. Kodwa ukhokha ikweleti zakho nokwenza enye into akwenziwe ngesabatha ibonge inkosi. Ngikhokha inkomo kaShembe ngoba uma kuyisabatha ngashongo lutho ngesabatha uzobhala icala ibonge inkosi. Ngiyaxolisa baba uMshumayeli isikhathi sakho baba. Ngiyacela ke singihlala phansi ukuthi ngibonge baba singabantu abambisholo siphuza
ukuyibona into mayinhle mase siyibonile futhi asikhulume ngayo kwesinye isikhathi kodwa ke kwesinye isikhathi umuntu siyamyeka azafe bese kuyimanje sikhuluma imisebenzi yakhe emihle sithi asibonge siguqilela singabongi kumshumayeli wethempeli kodwa sibonga engilozini emvumelayo ukwenza umsebenzi ngobuqotho cela ukubonga kuwe baba kakhulukazi kodwa ebandleni lasesazindlezwe imisebenzi yenu eniyenzayo ezweni lonke iyakholeka imisebenzi yenu noma beninezona engakanani ushembe zonke inkinga enazo uzoyithatha ifake emgodini ongenawo umkhawulo mawenzela ushembe into noshembe wenzela wena uphonza ngasenhla wamkele ngezansi abangabathola abantwana babathole nabangawuthola umsebenzi bawuthole bangathola amatoho bese kuzodaba nenkinga emakhaya uNkulunkulu ayiqede zonke nihlale kahle niphile kahle niqhubeke nilandele imiyalelo eqhamuka ngobaba umshumayeli lapha ekhaya niqhubeke nenze izinto ezinhle ngoba seniqala ukuduma ngokwenza izinto ezinhle yonke ibandla lamaNazaretha lilonke siyacelela ke bantwana baNkulunkulu ukuthi laba namacala uNkulunkulu abathethelele sonke sinamacala ushemba sithethelele amacala ethu emceleni ethu wonke uNkulunkulu abusiseni izwi ya lithanda kulizwa
Zizwe